Umshintshi wentombi yeshe wensizwa you are live on Ingozi Updates lapho khona sikunikeza indaba eshisa back. Kanti sifona sokho namhlanje sithi ke kubuya sengathi ke iqhaza lihle kakhulu elibanjwe lapha ngabalandeli bamaskandi ekhuphukiseni amaciko asemancane noma ekhuphukiseni lapha amaciko ukuthuthukiseni amaciko kamaskandi ngokulalela umculo wawo on social media uphinde futhi ukhuthaza nabalandeli ukuthi ke bawulalele. Kamuva nje sibone lapha umdlalo oqoshwe lapha noma ke owenziwe lapha umgibe owancithizi wakwaNongoma kaMandlakazi kanye nomhlaka 1 waseMatuba owaziwa lapha ngomlandeli ophambili kakhulu lapha kuma Blue Nation kwezikakhuzani indlamlenze. Baphindeke lapha ba-eta nomjozana okuyena ke umsakazi noma ke obamba iqhaza ekuthenini akomelise loyo lo osuke ke ewinile. Bathi ke lo mdlalo uhamba kanje. Lwafika ongaziliyo bafowethu namhlanje bafowethu nansi i-top 3 yeni bafowethu okwakho hamba ku YouTube ulalele izingoma lezi uyihlale ebese uyabuya uyavota. I-comment yakho mayivotele ngabantu abaningi Monday umgibe umhlaka 1 no MC wethu umjozana sikunika isamba semali esingadalelwanga bafowethu. I-top 3 bafowethu eleliviki imi kanje ke bafowethu. Ho number 1 ngiphethe ugagelisha phansi emnambithi e150 efisharing ukuba lapho bafowethu umenzi ihlo sabo silofethu sithi bangabakhethwa right now bafowethu le ngoma ihleli kubani u10k bafowethu hambana futhi nidlaleni nisubscribe bafowethu nomfana nimdlaleni bafowethu naye azizwe njengomculo bafowethu azizwe umculo bafowethu omdala osendimeni bafowethu. Number 2 ngiphethe umfoka msezane bafowethu madoda ihaba lobani nomjikelo versus who umzukulu wemzukulu uyavela njalo unamkhaya wena. Alright, isihloko sabo bafowethu sithi kukwandwane bafowethu. Ingoma yabo bafowethu manje isihleli ku 588k bafowethu hambani bafowethu sidlala bafowethu le ngoma bafowethu siphela ini bafowethu imillion bafowethu ayikhale madoda. Number 3 ngiphethe umgojeli featuring ubani umjolisi bethi ngeke ngimshiye madoda angeke ngimshiye ngisho sekwenzalani ngeke ngimshiye. Ingoma yabo bafowethu ihleli bafowethu bona ihleli ku 48k bafowethu asambeni bafowethu soyidlala bafowethu sishukisene bafowethu umculo wethu wakamaskandi. Last week bafowethu khona insizwa ethe bafowethu izosixhasa ngesamba sa 200 rand so ushutela izo add kule mali esikhipha uvele ngicela ivele bafowethu ukuze uyiwina yange Monday izowina isamba esikhulu ngempela bafowethu. Ratata iyangena lento hey vake ngoko ebese kuzoba ke lapha umhlaka 1 lensizwa ke saMatuba ilibambe kakhulu iqhaza lapha yana ke kuma Blue Nations kanti ke futhi ibonakala sengathi iyalithanda ukuthi kube nobumbano kubalandeli bamaskandi. Iphinde futhi ke igqugquzela kakhulu ukuthi abalandeli bamaskandi babe nokuzwana noma ngabe kuthiwa bangoqhawelami kodwa babambane babumbane. Sokhumbula ukuthi ke kwaba khona nje uhilizisana kakhulu ngezinhlamba phakathi kwabo nama Red Nation kanjalo futhi naphakathi kwabo benomgibe kodwa ke futhi lokho kubuya sengathi ke bakulungisa njengalo sebekwazi ukuthi basebenze ndawonye ke. Lensizwa ke bathi ke kunomdlalo noma kule competition ebanjalo ngo7 uma ngabe kumsomluko iyona ke okuyona ekhipha ke lapha isamba esiwinwa ilowo mlandeli ke osuke evotele kakhulu noma ke okusuke kuyena ohambe phambili lapha ya kulomqhudelwano abawenzayo kanye ke benomgibe oncithizi. Kanti uma sikhuluma ngomjozana sikhuluma ngensizwa ke lapha yana ke zinikele kakhulu ekukhuliseni ke lapha umculo noma ke amaciko asemancane emkhakheni yomculo eyahlukene eseyaziwa kakhulu ke ukuthi beyide la Thongo lapho ke thatha khona isikhathi sayenze o live lapha ku TikTok inikeze amaciko ke ithuba lokuthi ke azibonakalise noma ke aziveze lapha yana ke kubalandeli noma ke kubantu ukuze ke bezokwazi ukuthi balandelwe kanti futhi ke umsebenzi wabo unakwe kakhulu. Umsebenzi wakhe lapha umjozana mbukeka sengathi ke uyakhula kakhulu usuku nosuku kanti ke futhi uhlala babonga njalo abantu ke abasuke lapha befikile ku live bakhe ngoba kufika lapha ama artist amakhulu ezokwazi ukuthi ke azobona umsebenzi wamaciko asemancane bese ke lapha yana ke bayakwazi bakhuphulane futhi ke bancomana amakhono bacibisane baphinde futhi bakhane ukuthi ukuze bezokwazi beya phambili iziphi ke lapha izinyathelo kumele bazithathe. Kubuya sengathi umsebenzi walensizwa ke muhle kakhulu kanti ke futhi uphinde naye futhi abeliciko noma ke uphinde naye futhi abe ngumculi futhi naye lapha unazo naye ingoma zakhe naye zethola lapha ama digital platform ngakwazi ke naye futhi ukuthi ukwazi yolalela umculo wakhe uze ukuthi naye ushaya kanjani.
Lensizwa ikubonakala nesasasa kakhulu kanti ke futhi ibonakala sengathi umsebenzi wayo muhle kakhulu ngangokuthi ke sengakwazi ukuthi ame emcimbini uMaskandi noma emcimbini emkhulu abe lapha ngo-MC kangangokuthi njengoba nako iphakamisa ke amaciko ahlukene emkhakheni ahlukene singaphatha noma ngabe yimuphi ke lapha umcimbi. Kanti ke singakusho lapha siyingosi updates ukuthi ke madoda okuhle ke kuyanconywa kanti ke futhi umsebenzi wenu ke uyancomeka sengathi thina ngayibamba kanjalo madoda namaciko awubona umsebenzi wenu omuhle.